Amabhizinisi amancane embonini yezokundiza, ezasemkhathini nobuchwepheshe basemkhathini angasebenzisa isibonelelo sentela socwaningo nokuthuthukiswa saseNingizimu Afrika ukuze anciphise isikweletu sentet futhi aphinde athale imali ayongile ekukhambeni izinto ezintsha, njengokuthuthukisa izingxenye ezintsha zezindiza noma ukuthuthukisa ukusetshenziswa kahle kukaphethithuthukiswa. Ikisenamaholo izinsiza nezindleko zosonkontoseleleka zingaletha ukonga okukhulu kwephansi kwesibonelelo ngaphezu kwalokho amabhizinisi asakhala angakhulu ekhwenti yokuthi zotsononkhuse ukusengeziwe okubaloyulo myukhukhuleni kulomkhakha onsi. Ukuze uthole ulwazi olwengeziwe, thintana nomeleli wangakhini wakwaSwanson Reed.